Bafethu ubuntu mabande bantwini umalume obashana lo. Bafethu ngila kumfethu la usinazo ungibizile. Angazi ukuthi ungibizeleni. Ndoda ungibizeleni qhawe lami. I know malume wabashana ngibonga kakhulu nje ukuthi hayi honorishile isimemo sami. Ngithi nje nami mfethu njengoba bewazi ukuthi bengike ngaba nomcimbi bukhona ngumuntu vele ojwayele ukushaya ama event. Ngisakhula ngakhulu kangaka ngisazama then ngeke ngabona ukuthi nawe unokuphusha enye campaign lapha yokuthi ingane siyinika into ezincane ukuthi zibuyele esikolweni nje sisazi ukuthi take icathule yabo uniform right and everything. So ngase ngithi why not nami njengoba nami bengenza into abantu beza bazongisupporta nami ake nami nje ngeke ngithi ngibuyisele emphakathini okuncane yabo. So ngase ngithi hayi no asibonane bese ngikunika nje nayo into encane nawe ukuthi uede phela kule campaign yakho abashana bezobuyela esikolweni bebahle beclean ilokho nje but I know Umsweli asifundisa baba umsweli uthi asibogudwa ngamadoda. Oh bafethu buka nayi 1000 leli 1000. Oh bafethu. Umuntu babantu abatwini. Yeah. Umuntu babantu abatwini saqoqa ingane zabantu saqoqa ingane. Awubhuti umdala manje siyabonga. No kubonga mina malume nami ngiyawuthanda umsebenzi owenzayo ngithi nje ngigqugquzele nawo wonke umuntu ukuthi lo nakho Nkosi yami sisenzeleni izingane ukuthi ibuyele esikolweni ziklini zifresh ngoba phela akusithi sonke sinakho so thina sinakho okuncane asikazi ukuthi sikuphosa danko Mfethu siyabonga kakhulu bafethu siyabonga umfethu lana ujwayele ukuthi naye abe nama event ngathi nje uNkulunkulu ngambusisa ama event akhe nakakhulu aze bemakhulu aze akwazi ukuhosta ngisho kuma stadium siyabonga bhuti wami kakhulu ukuthi lokhu kuncane unakho ayibonga mina isikhathi sakho malume oh bafethu excellent sishaye phepho siyatheke igathola yeah oh abashana umalume ubuntu babantu ebantwini ngithanda usuya uyophila kamphathi bafethu ngiphethe umphathi wesitoro lana bafethu uyena mphathi ke ungisiza kwintweni eziningi nanoma discount uyangisiza umphathi basopa ngizona nje ingane zami egathulo mphathi wami ngifuna labo size abancane yazi umphathi ngiphethe 1000 nje ngifuna labo sikwazile ukuthola igathulo ezulu7 Ngizobanikeza ngoJanuary kune campaign nje ngoJanuary ngavula iGold so kwamanje ngisayiqoqa yeah Ufuna kuqashwe ini manje? Umalume. Hayi nami umalume okhalayo. Nanko siyabona.